Usadlile lo? Hey, wena udlile kupho kwakho? Awunakho? Woza ngala. Yabona too late kodwa. Hawu nina benkayishane kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Awu nina besiqhwaga bathi siyadla sindlodlobele sibeke isihlanga emadolweni. Namhlanje nginihambela nezinsizwa eyiswenke kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi usuku la namhlanje usuku olungafani nezinye izinsuku. Angifuni ukwanda ngomlomo njengebhakede. Ngicabanga ukuthi babe sebeyikhulumela ngoba nje kunesisho noma isakhe sithi awuyichaze njengomaskandi ngihamba nabo abafowethu lapha okuyibona abazothi qaphu besibikela ukuthi kungani bezohlanganyela neMp TV1 namhlanje sawubona bafo njani siyaphila wena unjani siyaphila nkabi yami awubingelele lapha ababukeli beMp TV1 uthi qaphu usichazele ukuthi what is it about lo khulumayo umthobisi wamlotshe ekhaya kuSolundi umfana kaNibhaliwe umfana kaNkala Ngokudla umngeni ekhaya kuSolundi kwaceza kwaBrush isigodi lapha esikhona nje manje siseThekwini esizindeni sabafowethu laba abahlala la emgwaqeni so inhloso enkulu namhlanje ngoba sazi ukuthi amaholiday kaGudi sithe sohlanganyela nabo sizoshare ukuphila ngoba nabo baphila nathi siyaphila so ukuphila kwethu akufani sizothi ake sihlanganise sibatshengise nabo ukuthi siyabadinga lapha esikhona ngelinye ilanga bebuye nabo asisho ukuthi ku wrong lokho abenza kodwa ekugcineni kufanele siphile nabo sokhuluma nabo so share impilo nabo so ngaphansi kwekampani Meaning of Africa sithe ake sobapha esinakho nathi sonikela nje kubona ukuthi beyibone bengabantu kusasa bevuke beyithathe bebuye emphakathini siphile ngoba siphile nizohlumelela isimilo kakhulu umuntu osezophawula Umdumazi ngaphambi kokuphawula Umdumazi ngizobuza nje umbuzo wodwa mfowethu ngizwile noma ngazile ukuthi bekhona umcimbi obekumele uyekuona namhlanje kodwa wena uthe ngeke usakwazi ukuthi uphumelele kulowo mcimbi ngezimo zokuthi ufuna ukufika uzohlanganyela nabafowethu abalala emgaqweni ngenhloso yokuthi uzohlumelelisa isimilo noma uzobakhumbuza umjalo babo nanokuthi bengacabangi ukuthi ngoba sithi besemgaqweni sebengabantu abangahlala emakhaya sebengabantu ababizwa ngamaphara bangabantu abangasanakiwe namhlanje usacrifice izinto eziningi kodwa wathi namhlanje ngoba lolu suku okwathi uvele ulubekile ukuthi nizofika neMeaning of Africa nizophakela abafowethu sizodla ndawonye nabafowethu not that nizobaphakela kepha sizodla sohlanganyela sonke ngabe intshisekelo engaka ivelaphi na angibonga ithuba mfowethu bese ngibingelela kuona wonke umuntu ongibukele njengamanje Umdumazi lo igeza lendalo umfana obuya le mntu bantu bakwashikishela ebhekamandla kwesenkosi umkhwanazi bathi uphenya ufaka abanye bathozandle encane uphenya ufake baningi nje amagama ibo wethu so ngibonga nje mfowethu ithuba elingangaleli lokuthi ngibe la phambi kwabantu kahle ukuze embuzweni wakho mfowethu njengoba ngikwazi ukusacrifice imisebenzi bekufanele ngibe nayo namhlanje njengoba bazi ukuthi abantu ukuthi sekuyizona lezo insuku zamaholiday njalo kufanele ukuthi ngabe siphambi kwabantu siyajakadula siyocosha okuthize sokufaka emaphaketheni ethu mina ngithatha isinqumo sokuthi ngingathatha okuthize ngifake ephaketheni kodwa ngikhiphe okuthize ephaketheni ngiyokunikeza abanye abafowethu abangakwazi ukuthi bona mhlambe behambe beyozama ngendlela nathi esizama ngayo so inhloso enkulu yokubala ukuthi sizohlanganyela kanye nabo abafowethu ngiyazi ukuthi akubukeki kahle kumuntu onormal ukuthi iphara linikezwe okuthize kuba sengazathi mhlawumbe uqhuquzela ukuthi abaqhubeke lento le kanti isizathu esikhulu yilesi bangabantu nabo njengoba nje nginengoma ethi kusuke emehlweni kuvakashela inhliziyo kusuke esimeni sokukhula komuntu ekhule kabuhlungu emncane ezegcina eshintsha ingqondo egcine senza iphutha iphutha yilo lelo lokuthi bahlale emgwaqweni badinga umuntu ofana nathi ozofika phambi kwabo afika akhulumisane nabo aba-advise ukuthi kancane abake bezama ukushintsha kodwa ngaleso sikhathi bezama ukushintsha fanele bedle yingakho-ke sithe namhlanje siyi-Meaning of Africa sihamba siyi-Meaning of Africa sihamba siwumdumazi sahlanganisa lokhu esikuhlanganisile ukuthi cha abafowethu asifike lokuthize sizobanikeza bedle ngoba sizele nathi sinabantwana esingazi ukuthi kusasa mhlambe bothatha ziphi inqumo empilweni ngokwezimo ngokuhlukahlukana kuyenzeka ukuthi umuntu kube i-peer pressure kube indlela omphethe ngayo wena njengomzali kube indlela yesimo sasekhaya ukusokola kwakho nokusokola so ziningi izinto engamlidela ukuthi ezegcine efika lapha
ukuthi ke siphilisane nalaba sizofuna ukuthi omunye nomunye phakathi kwabo ekwazi ukuyikhulumela ukuthi yena wangena kanjani kulento ukuze sikwazi ukubona ukuthi laba bangakangeni singaba trapper kanjani ukuthi begcine bengene iyona into enkulu kakhulu ke sifuna ukuthi zoyenza namhlanje so nje ke sithi akube njalo bafuthi sofika sihlale nabo sibanikeze konke sibanikeza khona sibakhulise la sibakhulisa khona beshare nabo izitori zabo kuthina. Hawu nina benkayishana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva njengoba usubona ke insizwa seyihamba iqulusa hawu madoda zephusha izinqa zinyathela kancane ngathi umhlabathi ziyawunyanya sethi yongena ngaphakathi lapho khona sofica khona abafowethu nodadewethu abalala emgaqweni nabasebengena ezidakamizweni ukuzobapha noma ukuzodla sohlanganyela nabo ngephasika sihamba ne-Meaning of Africa sihamba neciko Umdumazi awu thokozela uhlelo lwe-Mp TV1 yasho ukuthi bekuyothenga amadoda ukuba bekuyothenga abesifazane ukuba bekuyothenga abesifazane kuyaye ukuthi bekuyothenga amadoda bafuna ukugibela isikhala sakho ukudla mina yebo futhi angithi kumina kuphela ngijaha ukudla uzalingane bafethu then next sombe wena Chela ngolaya naso yophaka sawavu nani sorry Bebambisene. Ngobona nawe zami, ngobona into wazi uzuyibona. Uzenza mina manje Umdumazi inkosi yamaphara mawusumi kanje. Uzenza mina inkosi yabo manje. Hey, Mr. White. Awunina bakanodumehlezi kaMenzi njengoba ubona ke kunesindiyandiya esilokhu sishawa ungasaqondi ukuthi kwenzakalani kuthwetshulwa imibukiso kuthwetshulwa isithombe njengamanje into esifuna ukuyiqala sifuna ukuqala indaba yomkhuleko noma ngoba uyibhinca noma ngabe ukuklama noma ngabe we-model 6 kodwa ekugcineni kwakho konke ikhona into esihlangene ngayo uNkulunkulu njengoba ubona ke sebephakamisa izandla njengocabashe besovula ngomkhuleko ngaphambi kokuba sidle sicela enkosini since kuyiphasika ngoba desodla nje nabi iphasika kahle kahle besodla umzimba kaJesu kushode bona lona ke iwayini lomthendeleko Asidleni bafowethu. Mina ngithanda leyo phathi yokudla bafowethu. Yona phathi engiyithanda. Umdumazi noma ungabe obamukelise nawe, bamukeliswe wena. Asibe namaqoqo nje uzosokwazi sithole sonke ngendlela eright. Hayi 5 yami yokuqala. 5 yokuqala. Yeah, Mr. White. It's 5. Okay, ungasala lapha nibe bo 5. Just 5 nje niba amaqembu ukuze nizokwazi uthenga bibikho ongatholi. Sebezoma nje guys. About 3 or 5. Angihlala ndawonye. Mina ngihlala Mbazela. Umbali.
I'll just take a more fire, energy drink, and the yogurt. Okay. Okay, Mlung, bye-bye. Thank you very much. I will... Next time you're gonna fit me out with the outfit. Okay, no problem. Okay, no problem, man. But bless you. Sure. Thank you for doing this. Sure. Bafuna ngawumunakele nazi intombi zami. Intombi zami lezi intombi zami zasemgaqweni. Ayizama bengafuni vele. Kodwa ngoba yafana nawe uyeyisa ufuna ukuhamba emgaqweni. Uyogcina nawe ngikunika interview. Nifuna amadanone. Senifuna nibani? Senifuna okunye mbani? Mbani? Okay, hambani. Nifuna i-drink. Bani i-drink behambe lapho. No, angifuna vele. Kodwa nawe uyocinela khona wezaba ngiyakutshela. Uyocinela kwi-interview ngitshele mfana wami. Okay, sure. Umdumazi. Thatha na udla. Khona fika manje. Ngathi sesodla sonke. Senifuna idanone. Ningitshelana. Bafika abasuka. Asabathola kuningi bona bathu. Isinamuva lebo senisebenzisa leyo ntonto. Senisebenzisa leyo ntonto isinamuva lebo. Amakanone. Yeah. Bathole 1-1. Ikani lihambe nelokhosi bedanone. Lona ibona ngamehla akho imofaya ka DJ Sibungu okunemena noma okuyisiphuzo noma okuyisikhuthazi sakhona lapha eSouth Africa sibe sekudliweke sasesibanika ukubani bebuyise umdlandla ngibe sengibadonsa ngendlebeke ukuthi ngoba sibanika imofaya asibanikeli umdlandla ukuthi bekwazi ukudijima behubha abantu bebabambe inkunzi ngibe sengibadonsa ngendlebe. Wena uzala Thomas ngiyakubhekela nje ngoba udoti Sambe sibanika thina. Thatha labo drink laba. Sambe sibanika. Usadlile lo. Hey, wena uhlile. Kupho kwakho. Awunakho? Woza ngala. Yabona too late kodwa. Hayibo. Umhleke manje akadlile lona emzaneleni. Sekhona noma angakuthola. Akadlile lo. Uyabona unebhada udlula udla ama chips manje. Hayibo. Hawu. Wena uthi uma wakho yakufuna wena. Hawu. Ubuyela yena ekhaya. Ngizohamba next week.
You let come. Nah, I'm telling drink now. Amadoda afuna idano amadoda anjani afuna idano namadoda. Asidleni mafowethu. Lalela kids, hayi wena soyishaya interview next week. Asenzeni ukube ulesithathu. Yini ufunani bafo? Awukayiphuza wena? Hayi cha Awubafowethu nenithola nemofa nje into ezomnika amandla uyiphakamise siyibona. Ya kids. Bhekisa ngaba iphendule. Bhekisa ngala. Ibhekisa ngala. Awuyiphusha uthini? itholo ubalo Eyalapha nase South Africa lesidla ukudla kwethu manje. Imofa yala eSouth Africa niyazi lonto leyo. Kanti nje sibu umfana usibusiso. Sidla unemeladi kaSibusiso. Ya kufuneka lokho mfowethu sisho ukuthi hayi into kaSibusiso le. Ya awusho imasizoyenza ufuna ukurapha wena baba. Uzofika uzoshaya interview bese kuyabarapela. Awuzukurapha dliwa. wona uzoproduce hamba. Mina ngazi ukuproducer somthola khona lapha kumabona ukuthi uproducer. Okay. Wena ngawo Usazane kunjani? Nathi siyaphila Mp TV1 sihamba noMdumazi. Le ndoda le ngixoxela indaba ongayazi. Ishiye yonke into bekumele yenze namhlanje bekune event bekumele ahamba ayothola imali kodwa wathi no angini namhlanje emcimbini ukuthi ngiyosebenza ngizofika ngizodla ngihlanganyele nabantu abahlala emgaqweni okuyibona namhlanje nje ufuna ukuchitha usuku nabo. So ukuyibongela kwakho kuyena ne meaning of Africa kuyibona abantu nje abathe siyahlangana siyahamba siyokwenza lento ungazibongela uthini? Ngigasho ukuthi awuyikhuphule microphone ena kuze izokwazi ukuthi sizwakala. Ngigasho ukuthi ngiyabonga ukuthi akwazi ukusikhumbula yeke into zakhe ezekuthina ukuchaza khona ukuthi kuyena sibalekile. Impela. Uyayibona lonto. Awumtshela into uthe pattern okulandelayo. Bengithatha phathi yogurt. Hayi siyabonga khuluma nomunye ufuna ukuphawula naye. Okay ungaphawula lapha bafo. Aphawula mhlonishwa. Ya ukubona nje uphethe nane drink. Hayi noma ngafaka lapho bafo nje bamba ngase isandla. Sondeza lapha emlonyeni lapha. Akhombise bayibone ne drink nama chips. Awuphawule ke nsizwa. Igama lami ngulindo kuhle unzuzu umshayisho amaqoqo enkomo zamadoda amahlobo. Angibonge ndoda amadoda hayi into yenze kusena nje yabo nje manje ngisakuyophana. Yabo sengisothi sengiride manje into kumele ngiyenze manje ukuthi nje ngishayela ama sashap lezi ayimoto ezimbili ezintathu ngithola imali ukuthi ngihambe ngiyolala kodwa nje ukosuku sesenzile inkosi inibusise bafowethu niqhubeke nikwenze nakwabanye lokho enikwenzayo njengoba nikwenzile kuyiphasika awu uNkulunkulu ube nathi siyambonga uNkulunkulu ngikho omunye ufuna ukuphawula bafowethu hayi siyabonga sanibonani Umdumazi no meaning of Africa ibona bakwazi ukuthi befike namhlanje bezonikhumbula bethi bafuna ukudla nani ngathini ukuyiphawulela kuwena hayi thina sizobonga nje kakhulu kuyena uMr Umdumazi ngokuthi aphinde asikhumbule nathi singabahlali balapha estradini sihluphekile ukuthi besenzele usuku olukhulu la namhlanje lokuthi iphasika kube khona abantu abasikhumbulayo kade nathi singayitsheli ukuthi ngase kube khona into efana njengalena namhlanje kodwa sikwazile ukuthi sithole khona ukuyethunjini sikwazi ukudla sibamba umoya nabafowethu sonke siyajabula siphinde sibonge futhi kubo bonke abantu nabo futhi ababaxasayo abafowethu njenge meaning of South Africa yabona meaning of Africa yabona lana khona futhi ukuthi hayi nangu uyena impela lo muntu esikhuluma ngayo uvelile naye lapha nelokhuzeni kwibheli yabo siyabonga abafowethu sibonga kakhulu athi ngaqhubeka futhi nisize nabanye futhi abahluphekile njengathi niphinde futhi niphumelele kuzo zonke indawo engena kuzona yonke iminyango ekhiyiwe ivulekele emaqhamwani nabafowethu siyabonga nisizile kakhulu bafowethu nangu kusingaye uMdumazi nomfowethu wemeaning of Africa uzofika naye ezogoqa abafowethu sesiyagoqa abafowethu awuvale Umdumazi ngizwe cha abafowethu kunina nonke benithe nabukela uhlelo sesiya ngasamaphathelweni nalo sesivalelisa siyabonga kakhulu ukuthi nihlale nathi sibonge futhi kakhulu ukuthi nihleze niphakela ihlo ngapha kwi station Mp TV1 sengathi ningaqhubeka njalo bafowethu nixhase ukuze ikhulu ichannel
okwenza ukuthi ke ukukhula kwayo nemisebenzi enjengalena izoqhubeka yande siqhubeke senze siphela kufanele sibe khona kungagcini mina futhi njengoba ngumdumazi mina lokho engikwenzayo angizile ngoba mhlambe ngithi ngizokwenza i-show off kobani ngikwenza ngothando ngempela ngoba kusuka phakathi kumina ngifisa sengazathi abafowethu la bekade sinabo la nesinabo la njengamanje bengasizakala abanye babo bengaphelelwa yithemba lokuthi impilo isengahamba iguquke ngelinye ilanga ngoba izima ayifani kungenzeka ukuthi omunye wayangena ethi awuthi ngithi ukuba khona temporary mhlambe ngelinye ilanga kuzoshintsha bayinikeza nje ithemba lokuthi kuzohamba kulunge beyiphathe kahle futhi ukuthi nanoma bephanta bezama bengazami ngendlela ezogcina yenza ilimazo omunye umuntu kungagcini futhi sekuba nobugebengu njalo ngoba yilokho esingaqhuquzeli okungekho kuhle ngoba uma ngabe ngelinye ilanga sibathola mhlambe sebeshayiwe sebelimele siphatheka kabi futhi uthola ukuthi mhlambe sekukhona benza ubugebengu so ngithi sengazathi bengakuyeka nalokho beqhubeke bezame bephante ngenye indlela kodwa nempilo zabo ngibafisela inhlahla sengathi ngahamba iguquke ishintshe ngiyabonga kakhulu siyabonga meaning of Africa uphi madoda initiator madoda bafo hayi khuluma nje khona lapho bafo bafowethu njengoba bengichazile umthobisi igama umlotshe sibongo so sizobonga ke manje sesiqedile ngoba sesiqedile nabafowethu okubaluleke kakhulu ukuthi umsebenzi abesowenza uphelile sesibafisela iphasika elihle nangelinye ilanga uNkulunkulu uzobagcina mase ebaletha kuthina ngoba siyabafisa ukuthi bebuyele ngokuphelele because bangabantu nabegcineni futhi abasibona labantu laba esicabanga ukuthi bayibona angithi yabona nje manje ukuthi nje kusihleli kahle sazobuya kusathe nje kancane so esingakubonga nje kakhulu sibonga wonke uxhaso ke bafowethu okwaxhasa meaning of Africa azi ukuthi ukhona naye la akusikuthanda futhi hayi ngoba si-rich ngoba siza lokho no umsebenzi wabantu nje abasixhasayo siyafisa ukuthi behambe bephambili nanokuthi kokunye bafowethu kufanele siqaphele kakhulu ngoba abafowethu bonke ngabe lapha nje bangabantu abokuxhaswa ngempela ukuze bekwazi ukuthi bebuye nabo emphakathini hayi ukuthi ngoba sebela sesibapha amagama mina ngesaba ngisho babiza amagama abizwa ngabo ngoba ngiyazi egcineni ukuthi lo muntu lo uzobuye bomuntu futhi ongaphezulu kuwena mhlawumbe ucabanga ukuthi uphila ukuphelele so ngelilanga nje uNkulunkulu uzobakhumbula nathi sikhumbuleke andise lapho esithathe khona siyabonga mfowethu ukugoqa kancane ungathi mawubukela umuntu osekhaya ngemeaning of Africa uthini mfowethu kafushane kuwo wonke nje abantu abasekhaya nabasibukelayo nabangekho ke itholakala lapha meaning of Africa meaning of Africa sila eThekwini sine branch la eThekwini siku West Walkie second floor ku room 220 sizoba khona naseGoli kuyonke nje Africa yonke njengoba kushiwo meaning of Africa so singama Africa sonke ngidethwa sithandana ngoba silapha silethe uthando kubafowethu ukuthi sonke asibe intena yodwa sibe isibuko seAfrica sibe incazelo eAfrica awushiya inombolo zakho zocingo zokuthi inombolo yami uma uthi khona umuntu osemakhaya ofisayo oyibonile ofuna ukuba nayo yonke indawo siyafika inamba ithi 0724 973918 0724 3918 Facebook meaning of Africa Clothing Company sikhona yonke indawo ke lapha esifinyelela khona sakwazi ukufika impahla ethi yakwazi ukufika hayi siyabonga kakhulu yes uma kuyikuthi nawe uyafisa ukuphosa itshe esivivaneni noma uyafisa ukusidonatela ungapressa unhliziyo iyena ozokwenza izinto zibe lula.